Sanibonani. Abakwethu akukho kubi engizokusho kunina kuphela nje ukuthi kunesikhathi kufanele sisenze sikwazi ukusebenza ngaso leso sikhathi. Bafowethu, empilweni akudingakala abantu abazophumelela ngezinto eziphathekayo. Empilweni kudingakala umuntu ozobonga noma evuke ekseni athi ngiyabonga ukuthi ngivukile. Empilweni kudingakala abantu abazothi abanye bememeza bethi sibonga imoto sinikeze zona, sibonga imali osiphe yona, kodwa kube nabantu abazothi nami ngiyabonga ukuthi namhlanje ungenzile umphefumulo wami waphaphama usahlangene nenyama. Kudingakala abantu abazoba nalelo themba kuNkulunkulu abazothi noma izinto zinje kodwa thina siyazi khona umfeli wethu. Seni idlulisa lo mbiko ukuthi bakwethu kubuhlungu ukuphila impilo oyibukela kwabanye. Kunabantu abalingekile empilweni bengazi ukuthi bazokwenza kanjani, kodwa uNkulunkulu abanikeza ithemba athi kuyokwenzeka ngelinye ilanga. Lethi iBhayibheli konke kunesikhathi sako. Khona owesifazane waseSamaria wayesegula iminyaka engasindi, kodwa kuthe mhla sekusuku lakhe noma sekuyisikhathi sakhe sokuba asinde, kwedlula uJesu ngalelo langa. Enye eminyaniswa abantu engakwazi nokusondela kumuntu owayezomlethela usizo, kodwa wathi uma ngike ngathola umphetho wale ngubo egqokwe ile ndoda ngizokwazi ukusinda. Kuthiwa lo wesifazane wahubuluza phansi ngesisu, kuthiwe ekuhubuluzeni kwakhe phansi ngesisu kuthiwa wase wafika emphethweni. Kuthiwa wathi mewuthinta umphetho wale ngubo kaJesu, kuthiwa uJesu wezwa amandla ethi nqamu waseyama, wathi hayi khona ongithintile. Lithi iBhayibheli wama babuza abantu kwenze njani, wathi cha, la phakathi kwenu khona ongithintile. Babuza ukuthi yini indaba, wathi ngizwile amandla ethi nqamu. Kanti nowesifazane uyamemeza ngemuva uthi mina Nkosi engikuthintile, uthi ngesikhathi ngikuthinta ngizwile igazi lithi nqamu. Hayi Nkosi yami, kuthiwa igazi lalo wesifazane lanqamuka same time, kanti nakuJesu kuphela amandla. Inkinga engifuna siyibambe la ukuthi ngizwile amandla ethi nqamu. Wathi owesifazane ngizwile igazi lithi nqamu. Bakwethu